Kodwa ke bafowethu, ngicela singayenzi topic kakhulu le yanto yabo. Singayenzi topic kakhulu. Ngicabanga ukuthi ayikho into wrong kahle kahle. Ilokho engifuna ukusho ukuthi ayikho into wrong. As much as mhlambe kukhona la enze khona mhlambe wafambula khona kodwa egcina ukusuka akuphoqelekile. Even kwasana umswile hayi akunankinga. U right nje yabo. U right. Yeah, le yanda yoni kakhulu. Mayengena akenze lesibili akathi kahlahla umithekile njengamanje. Ilokho kumele akwazi ukuthi akenze elinye iphutha bona. Akenze elinye iphutha bona. Izophela nyala endaba endishi yakhe. Endaba zabantu lezi izophela nya. Umkhulu lapha sebafowethu ngicabanga ukuthi nokuguga sekungenhla phela akakwazi ukukhuluma ngepikile eshayelwayo nami ngivumelana nawe mawuthi mhlambe lento ayinganakwa kakhulu ivela ayitheli iyekeni kanje yinto nje lana yokuthi idluliswa ayena nkinga yabona kodwa ke waqhubeka umswelo wangena kumaskandi asilindele isibhaqo sakhona makuthi uyasifuna phela i-test makuthi ufuna i-test so thini mfowethu umjito 12 umdala abafowethu mnyekeni kanjalo nje u right naye yabona akazi lutho umdala abafowethu umdala not akazi lutho not ukuthi akazi lutho kodwa nje usemdala abafowethu mnyekeni kanjalo naye ubephendulela ubegaqela lokho abekugaqela leso sikhathi ku right. Mfowethu nasepaneleni bafowethu ngizocela nje ukubuza nje imibuzo nyane ibe mncane ibe mbili ibe mithathu ngibe sengehle.